Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela Babu Dokotela bawesizwe bawujabule ufana umhloja ekhahlela umlomo. Umzulu wamancengisi namhlanje nathi sithatha ithuba esingayisole ngalo ukuthi asinikeze ithuba abantu abasuke bezokhangisa imikhiqizo yabo noma ngabe uphetheni ezilonge edayisa ngenkomo edayisa ngezindlu akayezi ezilonge edayisa ngomzimba ngezi. Angezi namhlanje siphethe uMageba simthola ngapha endaweni yasePine Town. Uthi uphethe amafutha amaSulumani. Nansi number yakhe nenjalo ithanda imtholi 0783177054. Nizokwazi ukuthi nimthola ngiphinde 0783170554. Wena uthi ufuna uMageba ngomsebenzi azowethula na Mageba awubingelele usitshela kuphi nendawo ePine Town. Sibingelele Babu Dokotela sibingelele nababukeli bonke. Mina ngise Kevesham. Kevesham. Yeah. Yebo mkhulu. Uthi namhlanje abantu baphathile ngehle. Babu Dokotela sibaphathela amafutha amaSulumani. Abantu abaningi bekade beke bawa-order impela abuye aphela ngoba besawalanda sibuyeleke namafutha amaSulumani asekhona aseyatholakala. Kunabantu Babu Dokotela athola ukuthi umuntu uyagembula, athola ukuthi umuntu unebhizinisi, athola ukuthi nje umuntu imali yangena kodwa akayibona ukuthi uyenzani. Ilabo bantu ke sithi aba-order amafutha amaSulumani. Angazi noma lento ngizoyibuza noma ufuze siyibuze eceleni. Ungakashuthi but mina ngithanda ukuthi into imisisivela but ivele iqale la kuvela. Okwenza ukuthi uphathe amafutha amaSulumani iperfume yakho ingekho kwenzeke njani? Le perfume yani iqala. Babu Dokotela le perfume le yabona ukuthi mina ngifuna ukushela. Uthi cha mina ngifuna ukushela, ngifuna ukuthi nje umuntu lento lengisuke ngifuna kuyena anginikeze. Thola into uzihambele. Yeah. Okushuthi menophuza nje usufuna ukuthi ushayele perfume. Yabona Babu Dokotela ungena eClubini. Mawuthi nje phambi komnyanga after ama-bounce bese uyithi kancane sekukhuthuzile bese ungena uyohlala phansi. Mawuphuma ucareer. Uphuma ucareer. Mawuphuma ishimali. Hayi ishimali Babu Dokotela. Ukushuthi nasephathini uma ziwe ephathini yenzeka lento ephathini usumbonile kodwa lo muntu. Ingozi ebakhona Babu Dokotela ukuthi ugcina uthatha intombi zalabantu ohamba nabo. Ngoba phela nazo zigcina ziza kuwena. Ingozi ngaliyo nto nje kodwa nje hayi iperfume ishimani. Yazi ngibuzisa ukuthi ngiyakuzwa nje wachaza amafutha kodwa ngithi mina kwenza kanjani ukuthi lensipho le yakhona yamaSulumani leyo uthi umuntu umehlushwa yinduna noma nesichitho induna ezingapheli usensana Babu Dokotela kukhona lensipho le uthi mangabe unomzimba nje ongekho right hlushwa yinduna uthusha wayichitho kanjwa wokhuphi thatha lensipho le ugeze ngayo. Thatha ufika ugeze nje uqede bese uthatha yona uyigcoba ebusweni emva kwalokho bese ke uyayigeza emva kwalokho ke ugcoba into yakho. Nalabantu labo uthola ukuthi umuntu athi isinye sakhe hleze kuthiwa sinomoya sibhlungu nani. Nalabo bantu labo futhi ikhona ekwazi ukuthi basize kulezo zinto ezifana lezo. Asibuyele amafutheni. Babu Dokotela lamafutha lawa uyathatha nje uthatha isoso angazi mafana sibatshela instruction ukuthi wenze njani noma mhlawumbe umuntu simtshela mase phone kodwa nje uthatha isoso uthatha impuphu wathele nje wacontsisele nje kancane la impuphweni bese uthatha la iconsele khona uthathe lapho uhambe uyogeza ngawo emva kwalokho wena uzomfonela umtshela yini into ukuthakatha nawe hayi asithakathi Babu Dokotela sakhe impilo sifuna ukuphila Babu Dokotela uzobuza umuntu ngiyafuna amafutha eCavendisha ngiyazi ngihlala eClermont ngihlala kaDabeka ngihlala eMlazi ngihlala amakhutha ngihlala eStenge ngizowathola kanjani abelungisebenza izinto ezilula izinto zalula manje sekhona oPep la ukwazi ukuthi upose khona so uyakwazi ukuthi umuntu afake iorder bese emva kwalokho semposela futhi iproduct yakhe yazi sibona ngifake iorder angisayithola impahla ngifake iorder ngeCavendish angisakuthola eCavendish uthini kubantu ikhona into enjalo kuwena kusuka hlameza njani ethi umuntu baMageba ngilo ngafaka iorder ngakayithola impahla Babu Dokotela thina asilinde ukuthi kuze kube ama-order u10 uma ufaka iorder lakho nje
ngakusasa bengithi mhlawumbe uzoloku utshela abantu ukuthi hayi kusa-order nisebancane lisuka ngiphuma mase endlini mase bewuthela. Hayi cha nje umuntu ufake i-order lakho nje kulungisa i-product yakho siyithathe sihambise lapha esontweni lamaSulumani bayenze into zakhona emva kwalokho siyabuya sikubhosela yona. Yazi ngiyayikuzwa nje lento khona into engiwarishayo kunomama njengamanje ohleli nondodakazi ongasathandi ngisho esikoleni isikhumba sakhe ehlifile. Uthini kulo mama njengamanje? Babu Dokotela sinama product asize into efana nalezo ukuthi very unfortunately besingazange siwaphethe. No siyaxoxa nje mkhulu. Ikhona isipho ekulungisayo lokho. Ikhona futhi lotion ekwazi ukuthi nje uyigcobe ikusize into efana nalezo. Okushuthi uyathembisa ukuthi eyishimaneni uthini izona iqaphe for ukukhuluma. Phela magumede wakusiza hayi ngokucishe ngaphansi lokuthi kwalamakoti nawo mthola ile perfume. Babu Dokotela angabikho umuntu oshimayo bakithi kule festive angabikho ushima kanjani uphethe bonus. Angabikho umuntu oshimayo umuntu akafone order ama perfume wakhe simthumelele kwenzeka izinto. Le perfume ngilindele into engaka into enganani i-tin spray iyini le perfume kuyibhodlela enganani? Ibhodlela nje Babu Dokotela ngithi mhlambe lu 100 ml. Ngoba kuyona ukuthi ucobisa umngane wakho eyakho nje. Eyakho nje kuphela. Iqondene nawo. Yazi ngibuka le Amafutha ayikho yini indaba into ongenza ngayo ukuthi angibathanda ngekhemesi ngithi ngifuna amafutha baseba noma mina mengekhemesi masoma amafutha ngizothola. Lo Dokotela. Amafutha amaSulumani awekho inhlobo ngeke uziwathole lapho. Ngeke uziwathole lapho amafutha amaSulumani. Ngoba even nayo perfume Babu Dokotela mhlawumbe umuntu angabona ibhodlela cishe elifana ayitshela ukuthi hayi uzwa amaSulumani athi ngene perfume amagaya ya ngeke uzoyithola Dokotela. Uyabona imkhuba wale perfume Dokotela yima wathi imkhuba inomkhuba uyayithatha le perfume inomkhuba eniqala ayinayo imkhuba inayo kakhulu Dokotela. Ushuthi uAbba wapha lafeke namagodi la nayo ushuthi laba usinde ngayo Kese ikhiphe ifihlo zabantu kodwa hayi ayiclient osusize lokho umngane hayi ngeke Dokotela ukushuthi phela futhi wamsiza ukushuthi naye wamsiza uthini ngokhulu indaba emkhuba uyabona uyayithatha le perfume Babu Dokotela ufike nje uyishaye ditheni yani ibhakile imoto kuyahanjwa manje ufike uyithathe nje uyifuthe emotweni bese uvala icapha ngiyakuzwa lo muntu lo mtarget level omfuna uzomkhombisa umthetho hayi imoto esihamba ngayo le meke wangena Babu Dokotela wavala isicapha kade usuyifuthile la ngaphakathi hayi uyena ozokubuza ukuthi kambe uthe masuka la siyapi umthetho ngokusakini ngeke azavuma hamba nawe uzothatha indlela nobani hamba nawe Babu Dokotela noma isikhathi nje kumnandi la emcimbini uyithi nje kancane ejakethini yakho mase baqala sekungathi kuyabantu abantu meke wayiboleka nje ijacket wathi ngicela ungiboleke ijacket ngekodola wamneka ijacket angeke usafuna ijacket uzobusumtshethi ngophasi 8 siyahamba futhi angeke azakuphika abuze sihamba siyaphi ngeke azaza lokho ebuza ngeke azaza lokho ebuza cishe ngashenyini ushuthi ishimana le nto ayisadingeki ishimana umuntu ongashayile usebenza ngamabomu umuntu owenze ngamabomu Dokotela kule festival nje sithi abaqhema bafowethu abaqhema ya asibuyele la ngithi mina kuwena kunomama manje ngifuna into ukhona ozoyi understand ikubhlungu umzali okhalelwe ngane ngafuni esikoleni because mommy look at my face they are laughing at me I'm not going to school uthini again Babu Dokotela umuntu onengane naleyo nkinga leyo noma nje umuntu omdala onenkinga ukuthi abantu mase bekhula abanye bagcoba ocream abanye bagcoba inthola ukuthi isikhumba sakhe seyona lento ekade siyona so kunama product ke akwazi ukuthi amsize umuntu osuke kuleso simo esifana naleso umuntu akathatha ifone achaze inkinga yakhe mhlawumbe umunye somtshela ukuthi ashute sibone ukuthi iyipi condition nokuthi yini product engamsiza kuleso simo esifana naleso the good thing about the product yethu ukuthi yakhiwe kakhulu ngezinto zesintu futhi It's more herbal. Yes. Should naye izophinde yenze okwesi. Angeke iziphinde yenze ngifuna siyibuyisele lena njengoba uthi nayo into okusiza abantu besifazane yesinya ngizoyisho nje lento izokuphatha kambe kodwa ngoba iyiqiniso umuntu esifazane wazi ukuthi uma ufikile kuyena ufuna ujabule ngaye but akakwazi ukutshela njalo kade ungekho for 3 weeks uma ubuye uzotshela ukuthi uphethwe isinya kade uhambe emesweti mubuye uphethwe isinya ngempela lento okhuluma ngayo esibeletho abantu besifazane uthi clean isibeletho kahle uthini kubantu besifazane njengamanje uyabona Babu Dokotela ngaphandle nje kwale ama period ukuthi umuntu aphethwe ama period njalo Babu Dokotela uma umuntu osifazane akumelanga ukuthi indoda mayiqeda ukushaya usule
awungasuli Babu Dokotela I understand. fanele No, understand. Awazi ukusulwa ngani. Kuthatha ithole phephe engaka. Igoqo yonke igoqo ijikjele lapha kusale ngakanani idama. Babu Dokotela asingasuli. Angasuli. Khona nje ilokuzana sikunikeza insipho, sikunikeze into zakhona. enye into esokutshela ukuthi uyisebenzisa kanjani. Hayi ngeke Babu Dokotela. U1 uyafana no5. U1 uyafana no5. U1 uyafana no5. Asibuyele amafutheni. Abantu bazowafuna amafutha amkhulu. Amafutha lento ngicela ukuyikhuluma lento njengabelaphi bendabuko uya suspect singama suspect kakhulu. Aweka izinto othe umwakha lamafutha wafakile into ezifuze ngaba zifakwe kulamafutha. No Babu Dokotela. Azathi umuntu baba Mageba ngilongisesa lapho ngisalale kahle kunento engiyibonayo ebusuka lamafutha kanani. Lamafutha Babu Dokotela ahlala endlini awahlaliswa ngisho eminyango noma emva kwendlu or ehambela umgodi ahlala endlini so abana into obungozi. Ayikho into obungozi. Into obungozi nje ayikho. Ngisho ukuthi into enozifakelana izinto ezihambisana nemithi. Izinto ezihambisana nje nezinto zesintu Babu Dokotela. Okay. Uyawafuna umuntu ayimali namafutha. Sithe Babu Dokotela njengoba kuyifestive ake sithi ukubehlisela sibenzele special nje sibanikeze ngo15 ngamabomu. Special lo 15. Yeah. Especially. Product yobuso uzosiphathela ubusobuye. Uzoyiphatha Babu Dokotela. Product yabantu besifazane yesinto uzoyiphatha. Sobuya nayo. Sizofuna ukuyibona iperfume. Okay. Noma ukuthi ngibalekela ukuthi ngisebenzise channel ingento engekho. Yeah. Ngifuna ukuyibona lo perfume ukuthi ikhona yini iqala njengamafutha lawa bengithe waphatha ukuthi wena ngophathi no asingakhuluma into engekho. Manje ubungeke uphathe yonke iproduct izogcwala la. Kanye yeah. Then asikhuluma ngeperfume. Perfume imalini? Babu Dokotela iperfume i450. 450. Ayikho futhi iyodwa nje. Incanyana futhi ingaka. All right. Ngenxa ukuthi siyehlisile usazi Babu Dokotela ngoba abantu into abasebenza umuntu bevele fika ithatha ichathaze thola sebeyidayisa especially labasegoli uthola ukuthi umuntu nabo sebeyidayisela bona. Kanti imake manje ku wrong uma ngiyidayisa. Akukho wrong Babu Dokotela kodwa ukuze unganike abantu into engeyona. Fonela mina uma ufuna ukuyidayisa ngizokwenzela stock price es right ukwazi ukuthi is right usho ukuthini. Esizoba ngeke ngikubize u450. So imalini? Mhlawumbe ngizokwenzela ngo250. Stock price sakho. Stock. Muthi stock price ingakhi ku stock price? Mhlawumbe uma uzothatha 10 250 ke. 250 ke. Uthatha out 450. 450 Xa ngizothi mina nginike i stock price ngizoqala ngiteste ngayodwa ngo250. No asikwazi ukwenza kanjalo. Okusho ukuthi 2500 uthatha 10. Uthatha 10. Yes. 450 uthatha 1. Uthatha 1. Then as long as stock. Yeah. Ngoba futhi mosuyithathile awuyikho into ozothi uzofuna ukuyi-add uzofuna ukuthi uyi-adjust kancane khona uzokwazi ukwandisa stock sakho uzonikeza abantu into engesiyona. Thatha nje leyo thathe ke udayisela abantu ke. Udayisela abantu. Yeah. Mageba ngolosibili uyavuma ukuthi uzosiphathela kuqala. Sizobuya. Qala uvuma ukuthi uyavuma ukuthi uzosiphathela. Siyazobuya nayo impela Babu Dokotela. Ngoba nami ngizoyithetha manje ngishadile. And kubalekile ngathi into ungayitesta ke before uyipush. So sizokunika yodwa ubone ukuthi wenze njani. Hayi ngizonika abafana la mina. Mageba ikhona iperfume akhona amafutha aSULUMANI. Yebo Dokotela. Ikhona insipho yabantwana abanenduna. Yes. Khona yonke product. Ikhona yonke product. Yeah. Sinike inamba khetho sovalezi. Inamba sitholakala kuyona 078 3170 554. Babu Dokotela babesizwe bawujabule mfana omuhle nje ekhehlelo lo siyabonga. Siyabonga. Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku082 459 1816 noma ku076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.